ufuna mabena namanje siyamangala omama nisibeke ufuna mabena belibeke namanje inkosi bayivukile bona abantu abanenhlalo njalo lezi ndaba ezinhle zivela ngakubo ufuna mabena bona nabalayeliwe ukuthi bahambe bayotshela abafundi ukuthi inkosi ivukile ufuna mabena Jesu machele wathi uzovuka emva kwelanga lesithathu nithethelele bambelosi bathi basembola esevukile bakhuleka kuye kepha abanye bangabani noma benalo abanye bathi uyena abanye bathi akuyena noma benalo lesifo songabaza singite enkulu kahle wamlayela umtshela hayi isifo songabaza angazakho lo muntu ukuthi leli silomborofika kuyizwe kankulu noma benalo batshele uvukile